for learning curve siyafunda ya Nasho wapela nazilabantu bapha Kuzani nomejuzi lingabheni sezwana wayithatha ibenzini sezwana emakhaya sizeyani emphakathini khona sobanjani mungahlonipha ukhulu isikalekisi mungahlonipha mawuthi uyathunywa nje uqale phansi ukuthi ukhulumele phansi ezwa kahle ndazi umzala ayithanda lo kulani bafana niyazo liphathe kahle manicabanga mhlawumbe lekhethe liphambi kwenu lingakanani manje libuka nje 65 semncane na 25 ukuthi ngiphuza lo ngibona ngathi ngimuhle ngiphuza angiphuzi yabona kushiwo kahle namhlanje cha akuphuzi baqinisile ngeke ngithi ke mina ungaphuzi kodwa phambi kwakho ngivule nephu ngiphuza ngithini kuwena ngithi ngobhema ugwayi kodwa ngikupha ngokuthi phambi kwakho ngithini kuwena sikhuluma kahle namhlanje sikhuluma ngento esijayenziwa akwenziwa ngempela nihloniphele intombazane ngezwe ngathi senentombi isukulu sunentombi ngaphlala okay hayi siyabonga babhema canje niphathe kahle sonibona kahle kusasa ukuthi nibahle kangakanani njengamanje cha nginibona nibahle kodwa kusasa basinibona nibahle kangakanani ningagolozi banithunya niyazi nizophila kodwa mina kana goloza niyahamba yakwazi emayini akubuya ke emayini ke musihambile lo mhlaba siphathele ngahleka niyazi siyabonga